Kushiye isikhala esikhulu kwezemidlalo ukwedlula emhlabeni kwengqalabutho yelikanobhutshuzwayo uCedric Sugar Ray Xulu wedlule emhlabeni ngoMsombuluko esibhedlela saseMariannhill emva kokuxinwa yisifo somdlavuza. Ubeseneminyaka engamashumi ayisishagalombili nanye. Waqala ukudlala ibhola elikhokhelwayo eneminyaka engu-22 edlalela i-Avalon Athletic Football Club ngo-1961 kuya ku-1964 edlala esiswini. Phakathi kuka-1964 kuya ku-1965 wadlalela iMbabane Swallows ekuyiqembu laseSwatini. Kwathi ngo-1965 wabuyela ekhaya wadlalela iClermont Home Defenders. Washadelwa unensi babusiswa ngamadodana amathathu. Kodwa ngikufunde siyifamily somndeni kukhulu nanabantu abasondelene naye ngendlela ababeyiyona kuyena ubaba kwenza izinto kuba sengathi singabantu abakhulu kanti ke inhlonipho ngamafuphi iyona ehlahla indlela yokukhula komuntu ngaphansi komzali. Izingane zakhe zithi ube ngubaba oqotho. uXulu wazenzela igama ngeminyaka yawo-1970 edlalela iZulu Royals United. Kamuva leli qembu selaziwa ngamaZulu Football Club. He was the slowest kubadlali bamaZulu. Mina was the fastest. Kodwa i-combination yethu ngoba wayengibona ukuthi ngilifuna kuphi ibhola alifake la ngilifuna khona. uSugar Ray akaze ayithole i-red card ngoba inhliziyo bengahluthuki kuyena bethi medlala ibhola adlala ibhola mawukhuluma ayithulela. Engangayicabangi leyo ukuthi ezimeni ezikhona nakubantu okunama ground abizwa ngabo ukuthi kwakusuke kwenze njani. Ngathatha ngokuthi umlando wami abawaziyo. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.